Angibingelele umphakathi, ngibingelele isizwe. Ubaba uSikhakhane umvangeli. Ngithi angixolise bafowethu, especially laba bamaskandi. Kunento engazwakali kahle lapha. Kunabantu ke abakhuthele lento yami yokushumayela. Ukucupha nje. U2 minutes noma 2 seconds wento bese bangasho bekuthiwani. Bese baqhamuke sebeyibeka ke sekukhala inyembezi isiswa komnye umphakathi. Bafowethu sorini. Ngaye ngoba ngekho sensitive ngosicebi noma mhlambe ukudelela cha. Bengisho nje mina ukuthi mina angiwulayele umaskandi. And angibaza abaculi bamaskandi mina. Mhlambe ngazi uKhuzani. Mhlambe uKhuzani noMthandile mangicabanga abantu engibaze bacula umaskandi. Angibazi because bakwenye igenera engafocusile kulokhu kaJesu. So ke sithi mina ngiyilo muntu all together 100% nje ngento zokukholwa. Yonke enye into engafocusile ngiyibiza ukuthi into engasiyona kaNkulunkulu. Kodwa uma abantu befika enjumayelo zami bekhipha leso statement beyosiveza kuvele ke zwakala kabi. Bafowethu sorini, I am not that person. Angimazi bafowethu, ngizwe mina ngona usekuthushushonela, angimazi bafowethu. Kodwa akukuthi mhlambe kuthiwe kumculo wamaskandi ke umculo wamadimoni, cha ke bengisho mina ukuthi izinto ezingamadimoni kimi, cha bafowethu sorini. Engaqhubeki lento mhlambe ukuthi ngoba kunalabantu bama TikTok lapho ibona abathatha into nje bayenza befuna ama likes. Kodwa ke ngoba mase sekuvela kanje, of course usugadlile. So umndeni wasicebi nabamaciko nabamaskandi, everybody who feels offended. Nginabangani abaningi mina bafethu abadumile abasebaculayo bangayithathi bayazi bengifanele nje bayazi ukuthi cha umbomba kanjalo. So ke ngisuke aim yami mina bafethu ukuzama ukuqoqa abantu abasindisiwe. Ngabizwa mina ngakhonjiswa abantu abasindisiwe ukuthi bazodlebeleka bashiye lento yabo bayongena into zabanye abantu. Nanzi into esixabene ngayo. Ngizama ukukhuza bona ukuthi ababuye nangumlaki la ngihlangana khona. Uma ngibabona behlangana nabanye abantu bagcina sebephatheka nje, kodwa kahle ngiqonde nalanda abasindisiwe ngoba ibona abalahleka ekhaya. So bengiveza lapho nje ukuthi angimazi lo muntu loyo mina. Ngiqala manje ukumbona esetrenda usekuthushushonile ukuthi kanti umculo kaMaskandi. Bese ngithi ke mina ngihle angiyonke nje into angiyazi. Bengizama ukuchaza lo point lokuthi why ngingamazi. Yonke into nje egejeni noma ngasho egejeni engaqondene nokusumuntu ngevangeli ezulwini. Noba umculo noma iactor noma yini, mayingaqondene nje nokuthi main line yayo ubiza umuntu ezulwini ngendaba kaJesu, kumina ke idemonic kimi. So ke hayi ukuthi bonke bamaskandi banamadimoni, umaskandi wamadimoni. Siyaxolisa ngalendlela esivela ngayo. Sicela ukuxolisa personally mina ngiyaxolisa. Mina ukuxolisa bafethu hawu ubala dala ngibizwa ukuthi ngixolise ngoba anginayo inkinga, angina personal pride. Uma uwonile sizama ukwakha umuntu omnyama, sizama ukulungisana ngendlela engafani. So kuyenzeka ke kugeje kulimuke noma kuqine ibhawuthi kabi kakhulu bese ugeje ukuqonda ke. Ngicela understand lokho ukuthi ngizikhulumela bena personal manje ukuthi yonke into enizwayo ngale it's just an exaggeration. Siyaxolisa kakhulu. Bangitshelile abantu ukuthi no ayizwakali kahle. Njengasikhuluma nje bafowethu, sikhuluma sishumayela. Ngeke ngenzeki iphutha. Ngeke ngenzeki into iphutha lenzeka ngisho umongameli wathi ubiza imali wabiza ama number wrong. Iphutha lenzeka nje olimini. Yabo. Akusuke kushayela ulimi. Hayi ukuthi usuke uqondele yonto. Yabo. So ke siyaxolisa kakhulu ngoba umaskandi ngine pride ngawo ngoba kuphela komculo omelantu abamnyama kulezi likhulu kangaka eAfrica and nginaka ukuphatha kabi ukuthi ngathi awunakiwe ngendlela.
enawa ngayo imiculo. So ke angine soft spot uma sengivela engathi manje ngilwa nawo. Cha, mina bengi-emphasize indaba yokukholwa yokuthi mawukholwa awukwazi ungathiwa ulala i-pop music noma uthwala lo maskandi noma uthola ulalela eminye imiculo, because leyo mculo ayinayo i-inspiration yokusondeza nesiphambano sika Jesu. Ayikho based on that. So uma sikuleya platform yokushumayeza abantu sibasa lapha. So ke ngicabanga ukuthi ngithi angikhulume nje early ngoba ngiyazi ukuthi kugcina kulokuthiwa uthulile. Cha, sorry kumndeni waSicebi, sorry kubalandeli baSicebi, sorry kumaskandi, sorry kunonke bafowethu kushelulimi kakhulumela kusuke kuningi ngilwa nako mina, ngilwa nemoya yonke yezwe yonke nje yatshengiswa mina labantu bongena emlelweni ngisuke ngilwa. So uma ungezwa kahle wenza kahle ungitshela futhi mawuthi ngigejile ngizokuxolisela ngoba akusuke ngingakhulumi ngalokho. Ngiyaxolisa kakhulu bafowethu sino sikaMageba, sorry bafowethu nonke nje nenehlisa umoya umboma ugejile lapho uxolo bafowethu ndena waSicebi nani babalandeli lapho usikhiphe nje lapho phuma ngaba trend isalingamlandi abanaki ayikho inqondo yami lapho.